Cash. Nhliziyo yami ikhala ucofi doti njalo mangibamba ifoni kuyibamba ngikhoni hleze kufika umuzwa kimi emfana ucheck ucofi ngelinye ilanga kuyoke kulunge awukutest iproti nhliziyo yami ikhala ucofi doti njalo mangibamba ifoni kuyibamba ngikhoni hleze kufika umuzwa kimi emfana ucheck ucofi ngelinye ilanga kuyoke kulunge awukutest iproti Iqhinga uqopha ingoma wish one day nga California Mkesha easy chorus ngathi khona okufikile finish send the location also fiki akushawa ingoma ntwana yamnantiki ithuba lifikile mini now we talking what the poison boy pen in a paper can spoil it ignore everyone that is talking thinking that we never get it clean up boy don't lose passion semba life lay attention as an artist bring attention iplanile Mkesha now you get it bulala yikho ngikerik njengolama uKenrick uzokhodla izindondo u10 deals u10 ile culo wakho sawuzothengiswa phela wena nje natshengisa nakontwana wena qamise yazini kwi-industry usathi pending kuyolunga uvinjwe into eyiningi phela wena qine ebedini soyoqala ngithi uyoye eBerlin check up poison ngathi ukhohliwe usuzobuya nezicofi khaya ube i-goalkeeper uhlweza lusale engosini after 40 minutes seyiqitshiwe imishini phesha ivesi nginginikile yo wileze nenkingi bethu imunco kwesweet yeah voice sweet njengomthandazo wokugcina kasibiso ukwenza isithi after 40 minutes seyiqitshiwe imishini phesha ivesi nginginikile yo wileze nenkingi bethu imunco kwesweet yeah voice sweet njengomthandazo wokugcina kasibiso ukwenza isithi bafi beat uyalisi vuka umoya engathi indoda ngasini ngagiya we ngiyayithanda le cause inamba uyayigcina imbele yes kahle kahle ngepeni umadiba we